ngibingelele nokumeramela igama sethu Jesu Kristu nomphathi wehlelo nako sengizomkhola. Ngizocela ke sibheke incwadi yamakhosi esibili isahluko 18. Nakuba ke kuwusuku lwePentecost namhlanje, kodwa kube nalamazwi ukuthi sengathi singakhuluma ngayo le ndaba. Inkosi uJesu isizobuya, sesixwayisiwe kangaka nangobufakazi. Siyabonga kakhulu ukuthi sihlangane ngale ndlela. Amakhosi esibili sahluko 18 sifunde uverse 1 noverse 4 kuya ku-16 ukuze mhlambe sizwe kahle indaba. Mase ngifundile ngizocela umama Mabhena asikhulekelele izwi. Isihloko sakhona sithi uHezekiya uyinkosi kwaJuda. Angazi noma ngizwakala yini ngasemuva. Ngizwakala. Kufundeka kanjena ke kuverse 1. Kwathi ngomnyaka wesithathu kaHosheya indodana kaEla inkosi yakwa-Israyeli, uHezekiya indodana ka-Ahazi inkosi yakwaJuda waba inkosi. Sijampele kuverse 4. Wasusa izindawo eziphakemeyo, wadiliza izinsika, wanquma o-Ashera, wachitha inyoka yethusi ayenzile uMose ngokuba abantwana bakwa-Israyeli babeshisa impepho kuyo kwaze kwaba ngalezo zinsuku. Yabizwa ngokuthi uNehushithani. Wamethemba uJehova uNkulunkulu wakwa-Israyeli kwaze kwangabakho onjengaye phakathi kwawo onke amakhosi akwaJuda nakuwo ayengaphambi kwakhe. Ngokuba wabambelela kuJehova, akasukanga ekumlandeleni, kepha wagcina imiyalo yakhe uJehova ayala ngayo uMose. uJehova wayenaye nomaphi lapho eyakhona. Waphumelela, wayihlubuka inkosi yase-Asiriya kayikhonzanga. Wachitha amaFilisti kwaze kwaba seGaza nemikhawulo yalo, imibhoshongo yabalindi nemizi ebiyelweyo. Kwathi ngomnyaka wesine wenkosi uHezekiya, owawungumnyaka wesikhombisa kaHosheya indodana ka-Ela inkosi yakwa-Israyeli, uShalmaneseri inkosi yase-Asiriya wenyuka walivimbezela iSamariya. Ngasekupheleni kweminyaka emithathu balithatha. Ngomnyaka wesithupha kaHezekiya, owawungumnyaka wesishiyagalolunye kaHosheya inkosi yakwa-Israyeli, iSamariya lathathwa. Inkosi yase-Asiriya yathumbela u-Israyeli i-Asiriya, yababeka eHala laseHabhori ngasemfuleni waseGozani nasemizini yamaMede, ngokuba abalalelanga izwi likaJehova uNkulunkulu wabo, kepha beqa isivumelwano sakhe. Konke ayala ngakho uMose inceku kaJehova kabavumanga ukulalela nokukwenza. Ngomnyaka we-14 wenkosi uHezekiya, uSaneharibhi inkosi yase-Asiriya wenyuka wahlasela yonke imizi ebiyelweyo yakwaJuda wayithatha. uHezekiya inkosi yakwaJuda wathumela enkosini yase-Asiriya eLakhishi wathi, "Ngonile, buya kimi, okubeka kimi ngiyakukwenza." Inkosi yase-Asiriya yamnqumela uHezekiya inkosi yakwaJuda amathalenta angama300 esiliva namathalenta angama30 egolide. uHezekiya wamnika lonke isiliva elalifunyanwa endlini kaJehova nasengcebeni endlini yenkosi. Verse 16 lokugcina. Ngaleso sikhathi uHezekiya wanquma izivalo zethempeli likaJehova nezinsika uHezekiya inkosi yakwaJuda ayezinamekile, wakunika inkosi yase-Asiriya. Mama Bhena ngicela sikhuleke.
wethu ongcwele ekuseni Nkosi uyasazi Baba uthembele nathi izwi lakho Nkosi esifundele nomntwana wakho Nkosi siyamazi mjwayele uNkulunkulu wethu ongcwele sengathi ngenkosi indlebe zethu zingafumana umusa ekuseni Nkosi zibuze ukukhuluma kwakho Baba wethu ongcwele siyakhuleka ekuseni ukususa Nkosi konke ungadingeki ingqondo nenhliziyo zethu nendlebe zethu uNkulunkulu wethu ongcwele zibuze ukukhuluma kwakho Nkosi Jesu sisusa nathi Ashera sisusa zonke izinto ezingaphazamisa izwi lakho Nkosi kubantwana bakho khuluma-ke uNkulunkulu wethu ongcwele lithi izwi lakho Nkosi wena uyakusenza sibe sibhulo sakho uthi uNkulunkulu wethu ongcwele iy'nceku zakho uyakusenza zibe ngumlomo wakho semile Nkosi umfundisi siyamazi kodwa umkhethile Nkosi ukuba abe ngumlomo wakho khuluma-ke Nkosi umsebenzise sikulalele nathi Baba uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha uJesu Kristu inkosi lapho-ke sesifundile indaba kaHezekiya ekuthenini waba inkosi yakwaJuda onyakeni wesithathu wokubusa kwenkosi yakwa-Israyeli uHosheya indodana ka-Ela. Indaba le engumlando eseTestamenteni edala esilandiswa ngayo ngendaba kaHezekiya ekuthatheni kwakhe ubukhosi. Kunezinto ke engizozibala ishe zibe 12 ezenziwe inkosi uHezekiya ekuthatheni kwayo umbuso. Umbuso kaHezekiya uthathe emva kokuthi abebebusa phambi kwakhe bengenzanga kahle. Maqonana nathi ke thina singesiyena uHezekiya ihlangana kaphi kuphi le ndaba kaHezekiya nathi. Singenaphi thina sizothola siphi isifundo kule ndaba kaHezekiya. uHezekiya mayeqala ukuthatha umbuso kufana nomntwana kaNkulunkulu uma ephenduka eqala ukungena embusweni kaNkulunkulu. Yila esethola khona ichance yokwenza izinto abengeke akwazi ukuzenza engakawutholi lo mbuso. Ngesikhathi ekhula uHezekiya ebona amakhosi angaphambi kwakhe, ngiyacabanga ukuthi enhlizweni yakhe ubefisa ecabanga ukuthi uma kungathiwa angibe inkosi ngingashintsha lokhu nalokhu nalokhu phakathi kwabantu bakwaIsrayeli ngoba vele mina ngiyilokho. Mhlawumbe nawe ngesikhathi ungakakholwa ububuka abantu abakholwayo uthi ubheke osibani bathi bayakholwa kodwa benza lokhu nalokhu nalokhu. Mina angifuni ukudlala ngoNkulunkulu, angifuni ukudlala ngevangeli. Mina ngifuna ukuthi mase ngikholwa ngenze lokhu nalokhu nalokhu. Kodwa mhlawumbe usufana nalowo muntu owawumsola enhlizweni yakho uma umbuka. Mhlawumbe usufana nalabo bantu okade uthi awubuka osibani bathi bayakholwa kodwa benza lezi zinto. uHezekiya mayethatha ubukhosi wathi ithuba lami leli elokuthi ngenze intando kaNkulunkulu. Yimina osenezwi lokugcina phakathi kwale ndawo. Akasekho omunye umuntu engizomlalela ngaphandle kaNkulunkulu. Kunezinto ekumele ukuthi ngizenze ukuze ngikwazi ukumkhonza uNkulunkulu. Ngoba uma ngingazenzi lezi zinto ngeke ngikwazi ukumkhonza uNkulunkulu. Ngoba ngiyamazi uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ongcwele. Ngiyamazi uNkulunkulu izimiso zakhe ukuthi ufunani. Maye kuwena ongalifundi iBhayibheli, wena ongazazi izimiso zikaNkulunkulu uqonde ukuthi kuyini okuyintando kaNkulunkulu. Yini efuna uNkulunkulu kulombuso akumisele kuwona, kulombuso akubeke kuwona umbuso wezulu. Ngoba kulombuso wezulu awufani umbuso kaHezekiya kungafani nombuso wamaFilisti. Ubungafani nombuso wezizwe zase-Asiriya. Bona bezona bezibusa kodwa zingenaNkulunkulu. Yena ubesazi ukuthi ekubuseni kwakhe kumele abuse alongside abenoNkulunkulu. Ubesazi ukuthi bengeke uthathe umbuso kaNkulunkulu engekho uNkulunkulu empilweni yakhe. Yikho uSolomon into yokuqala icela kuNkulunkulu wathi ngicela ukuhlakanipha ngoba ngeke ngikwazi ukubahola laba bantu.
laba bantu bangabantu bakho, mina ngiyimina nje ngisemzimbeni ngilento engiyiyona ngeke ngikwazi ukubahola. Ngoba laba bantu sebefikile ezweni lesethembiso, kodwa kunezwe lesethembiso la ngempela kufanele bafinyelele kulona. Laba bantu kufanele bafinyelele ezulwini. Manje ngeke mina ngiyimina ngibasezulwini laba bantu. Ngakho ngidinga ukuhlakanipha okuvela kuwe. Ngidinga ukuthi uguqule isimo sengqondo yami. Ngoba umuntu mayiphiwe ukuhlakanipha uNkulunkulu suke sekuguqulwa isimo sengqondo yakhe. Ngoba umuntu mayizalwa uzalwa enesimo sengqondo sikayise nonina noma ingqondo yezinto zomhlaba. Kodwa mase kufika uNkulunkulu kudinga ukuthi leso simo siguqulwe sengqondo. Yikho sithola ezwini kaNkulunkulu ukuthi kumele kuguqule isimo sengqondo yethu. Manje uHezekiya wadinga ukuthi makuguqulwe isimo sokuphila esizweni sabaJuda. Wadinga ukuthi enze izinto, implemente izinto kufanele ziguquke kwaJuda. Ngoba uma zingaguquka ngalezo zinto ayikho enye into ezophinda iguquke. Lezi zinto ke azenza, eyokuqala wasusa izindawo eziphakemeyo. Izinike lezi indawo eziphakemeyo azisusa uHezekiya. Uma uqala nje lapha ku verse 4 uzothola ukuthi eyokuqala nje into eyisusa indawo eziphakemeyo. Wabona ukuthi ngeke bakhonza uNkulunkulu zikhona lezi indawo eziphakemeyo. Ngeke bakwazi ukuthi bame phambi kaNkulunkulu bathi bayamkhonza ngoba nazi indawo eziphakemeyo. Mhlambe nawe uxakwe izinto eziphakemeyo yikho ungakwazi ukumkhonza kunalezi indawo eziphakemeyo. Laba bantwana bakwaIsrayeli bahamba bafike badla izwe laseKhenani. Bekungesilona izwe labo leli. Bafike ezweni labantu babona izinto ezenziwa yilaba bantu. Laba bantu bebehlala benezindawo eziphakemeyo. Base bayayifunda labo labantwana bakwaIsrael lezi zindawo eziphakemeyo, baqala bazi-implementa bazibona zizinhle indawo eziphakemeyo. Sisuswe thina ezweni ekade sithunjelwe kulona ukuthi sizoba ngabantwana bakaNkulunkulu sidla umbuso. Kuleli izwe lesifika kulona linendawo eziphakemeyo. Lezi indawo eziphakemeyo ziphazamisa ukukhonza uNkulunkulu. Bekuyindawo ekade zikhonzwa izizwe akade bekuzona. Lezi indawo ilezo zindawo ekade belokhuza bethi mangabe befuna ukukhonza uNkulunkulu babo baye kulezi indawo eziphakemeyo. Ngamanye amazwi ama practice noma izinto ebezinziwa abantu bezizwe. Kunezinto namhlanje ezenziwa ngabantu bezizwe engizothi izindawo eziphakemeyo. Abantwana bakaNkulunkulu abazithola bezenza, abanye baze bathi cha nathi kufanele sifane nezwe ukuze silizuzizwe lize kithi. Uzolanda uSathane uzomfaka, uzofuna ukufana noSathane wena. Wena uthi ufuna ukufana noSathane ngoba phela njengoba labantu beyizwe nje kunoSathane phakathi kwabo. Wena uzofuna ukufana noSathane usho ukuthi ufuna ukuba umntwana kaSathane phela. Ilezi indawo eziphakemeyo. Baqala bazibona zizinhle. Futhi lezi izwe zomakhelwane babo babezibona ngathi ziyanqoba. Mhlambe ngolunye usuku sizofika kuleyo ndawo. Kodwa namhlanje angiboni ukuthi sizofika kuleyo ndawo. Eyokubonakala sengazi ukuthi izizwe ziyanqoba. Lezi indawo eziphakemeyo mhlawumbe noma kwabanye ilezi inwele ezifakwayo ezixhunywayo. Zixhunywa lezi inwele ngabantu bezizwe. Asikakaze simuzwe uNkulunkulu esithi xhumana inwele. Kodwa abantu bazibona lezi inwele zibukeka kahle, kubonakala kukuhle. Bacabanga ukuthi into eright. Ngesikhathi uSathane efika kuEva, ufika kuEva uthi cha ningadla kulesi sithelo ukuze nifane noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uEva wadla wayesenika indoda yakhe. uSathane ungena kubantu besifazane athi mabaxhume inwele sebedlile bona sebedlile isithelo njengoba sebexhume inwele nje manje sebebonakala kuwena kubukeka kukuhle bese nawe ufisa ukuxhuma inwele sebedlile masebedlile bafuna ukuzodlisa wena
nawe kusuyadla. uAdam wanele wadla wazibona ukuthi hey ayikhona angiseyona lento ekade ngiyiyona mase ngishintshile waze wesaba ngisho ukuhlangana noNkulunkulu ngobani usedlile izinto zezwe izinto usathane noma indawo eziphakeme usathane azenza ukuthi izibukeke izinhle wanxaneleka loya muthi kuEva mase zwile ngendlebe yakhe nabantwana bakwaIsrael babona ngamehlo abo ukuthi hey kulezi izwe sifika kuzona eziwomakhelwane bethu kanti kunendawo eziphakemeyo ezenza kubukeke sengazi ukuthi bayaphumelela mabekuzona lezi ndawo kanti sebeyixabanisa noNkulunkulu ngokwenza lezi ndawo. Ake sibheke lapha kulokhuza kuverse 10 ku chapter 17 khona sizobona kahle ukuthi lezi ndawo eziphakemeyo zimcunula kangakanani uNkulunkulu. Lezi zinto zezwe ozithandayo ozikopela ezweni wena ukopeli eBhayibhelini wena ubheke ukuthi iBhayibheli lithini bese uyenza kodwa ubheka abantu basezweni ukuthi benze kanjani bese wena uyenza. Leyo nto izokuphambanisa noNkulunkulu. Uverse 10 noma mhlambe siqale lapha kuverse 9 siye ku11 kuthiwa abantwana bakwaIsrael benza ngasese izinto ezingalungile kuJehova uNkulunkulu. Mhlawumbe nawe kunento engalungile awuzenzi phakathi kwabantu uzenza ngasese kodwa uNkulunkulu uyakubona ngoba nakho kubhaliwe la. Kusho ukuthi uNkulunkulu uzibonile lezi zinto zenza ngasese yikho kubhaliwe la. Yenye izinto ezicunula uNkulunkulu lezo kuthiwa izinto ezingalungile kuJehova uNkulunkulu bazakhela izindawo eziphakemeyo emizini yonke ngasemibhoshongweni yabalindi nasemizini ebiyelweyo. Imizi ebiyelweyo le ngasemibhoshongweni laba bantu bazenzela izindawo eziphakemeyo emizini ebiyelweyo mhlawumbe babesenzela ukuthi laba bangaphandle bangabona ukuthi bona sebezenzela indawo eziphakemeyo bakhetha lamadolobha la abiyelwe njengoba na uzivalela nje bese ukhonza indawo eziphakemeyo uzozibona ukuthi ufana nobani. Kuthiwa bazimisela izinsika nawo Ashera. OAshera ke ngenye yezinto uHezekiya azidilize. Enye izinto azenza kuthiwa wadiliza izinsika. Izinsika ke lezi azidiliza uHezekiya siyazi ukuthi izinsika zimisa indlu. Izona insika ezimisa indlu kwathi no uSamson ngesikhathi bembambile bethi noNkulunkulu babo ibona bamsizile ukuthi bakwazi ukuthi babambe uSamson kanti uSamson into embambisile ukuveza imfihlakalo kaNkulunkulu akungafanele ayiveze bona basetuso besabetuso uNkulunkulu babo ngoba isono senza bebuthakathaka senza ukuthi isitha sekubambe bese mase kubambile sikwenza inhlekisa kuthi abamenza inhlekisa bembophele einsikeni bemenza inhlekisa uSamson ngoba isitha mangabe sivumele sizokwenza inhlekisa ngawo. Bakhona abantu khona umunye engimaziyo isitha sesimenzile inhlekisa akaphuza ukuthi do kodwa kade shumayela indlela leyaphuza ngayo uthi umbone edolobheni uhamba uyadidizela uthi kanje lo muntu bekumfundisi eshumayela ivangeli isitha sesimenza inhlekisa njengoSamson bambophele insikeni ngoba nalabo mongaba wakwabuka ama-movie kuhlale kuveza into engcolile ema-movie. Omunye wayefisa kakhulu ukuthi ingane ithi ifuna ukuyobuka imovie icela kumawayo umawayo wathi no ungayi kobuka imovie wathi umntwana no le movie lena ayinazi izithombe ezingcolile ngizohamba ngiyoyibuka ngiyafisa ukuyoyibuka ngiyakuncenga ma ayancenga ingane egcineni umama wathi asezisivumelwano iqala ngaphambi ngikuvumela ukuthi uye kobuka le movie wathi isivumelwano sokuqala ukuthi ngizobhaka ikhekhe elimnandi ngiyaze wathanda amakhekhe bese kuleli khekhe ngesikhathi ngisenza inhlama ngisahlanganisa inhlama yonke kanye nemvubelo noma neyeast
ngizofaka nje uphoyizeni omncane bese ngikunikeza ukuthi udle. Yathi ingane no. Noma ngabe mncane kangakanani uphoyizeni ngoba ngiyazi ukuthi khona uphoyizeni ngeke ngilidle leli khekhe. Wathi uma wakhe kanjalo ke nakulama movie uthi usabuka imovie kahle kudlala kahle uthi uyabona sekuvela into engcolile uthi uyabona sekuvela ama strippers labantu abajikeleza insika lapha be-stripper bese ubone sekuvela sekuqhubeka imovie futhi. Wathi yilokho ukungcola kokuncane okuzolimaza umphefumulo wakho. Yikho ngingakuvumeli ukuthi uhambe uyobuka le movie ngoba le movie izoba indawo ephakemeyo kuwe. Le movie iyona ezokwazi ukuthi inciphise ukukholwa kwakho, inciphise ususumlilo lokuwena. Lezi zinto zibuka kancane wena ubona hayi into edlulayo lento encane kanti sekuyindawo ephakemeyo le. Sekuyinsika uSathane azobambelela ngayo. Sekuyinsika uSathane azokubophela kuyo mangabe sekwenza inhlekisa. Wadiliza ke insika lezi abantu bakwaIsrael abakwazi ukuthi mawuqhubeka lapha kwethu bazimisela izinsika zawo Ashera. Lezi insika ababeyimisile ezawo Ashera ezeyithixo. Angazi noma ithixo bezima kuzo yini lezi insika. Kodwa into ayenza uHezekiya akadilizanga kuphela noma akachithanga oAshera laba. Wathi no nensika yakhona ngiyayidiliza ngiyayisusa ngoba ngizothi ngibulala uAshera la bese babuye bamakhe ngoba balingwa ilezi insika abayibonayo. Wadiliza insika wanquma oAshera ngoba ibona laba Ashera laba abantu bakwaIsrael ababe nenkinga yabo abona ngabo uNkulunkulu kuthiwa bazimisela izinsika zawo Ashera emagqumeni onke aphakemeyo naphansi kwayo yonke imithi ehlaza. Bakwenza kuphi lokho? Emagqumeni aphakemeyo. Bona ke kusho ukuthi abantu bezizwe lezi zinto babezenza obala ukuze kubonakale noma ubani ukuthi bayazenza lezi zinto. AbakwaIsrael bona bazenza indawo zabo eziphakemeyo emizini ebiyelweyo. Kodwa laba bezizwe bebekwenza endaweni ebonakalayo ukuthi kubone wonke umuntu. Njengoba nje nabezizwe uthola abanye begqoke izikethe ezingaka ukuze kubone wonke umuntu ukuthi uhlobo lomuntu. Mina ke ngiyakhumbula ngolunye usuku kunomunye engangisebenza naye omhlobo. Angazi sasikhuluma ngani. Ngiyambuza mina ngoba phela abamhlophe ibona abajwayele ukuthi benze imlomo ebomvu. Ngithi mina indaba abantu besifazane befaka benze ukuthi imlomo ebomvu. Kubasiza ngani lokho? Kwenza ukuthi kube njani? Uthe naye mabefaka lezi zinto ezibomvu amaroja abomvu basuke bechaza ukuthi bafuna amadoda. Hawu bengakwazi ke lokho mina. Wena ukopele izinto zezwe. Uyobona abafana sebekulandelela kanti wenzile into ezezwe. Awazi ukuthi ichaza ukuthini. Upenda umlomo wakho uyawupenda nje uzithola usulandelwa amadoda. Kanti vele usuwenza isivumelwano noSathane ukuthi wena usufuna amadoda wena. Kodwa wena uqondile, hayi ngoba ufuna amadoda. Kodwa ufaka le zinto zikaSathane, mhlambe iqhamuka emkhathini. Mhlambe izona lezi ezizokwenza ukuthi bebuthakathaka kumoya. Ufuna izinto bengafanele ngabe uyifuna. Uzibona ukuthi uyahamba endleleni engakhambeki, kanti kunalezi indawo eziphakemeyo ezikwenza ukuthi ngingahambeki endleleni yokholo. Bazimisela izinsika zawo Ashera emagqumeni onke ephakemeyo naphansi kwayo yonke imithi ehlaza. Verse 11. Bashisa khona impepho ezindaweni zonke eziphakemeyo njengokwenza kwabezizwe uJehova abaxosha phambi kwabo. Yabona ke uNkulunkulu uxosha abezizwe ngoba besenza lezi zinto. Bayafika bona bazokopela izinto zabezizwe. Benza lezi zinto ezenze ukuthi uNkulunkulu exosha abezizwe. Mhlambe nawe wenza lezi zinto uNkulunkulu ezenza ukuthi abanye abantu azagcine eseqeda ngabo. Abanye abantu agcine sebachitha. Benza ngqo lezo zinto. Kuthiwa benza izinto ezimbi ukumcunula uJehova. Bakhonza izithombe verse 12. uJehova ashilo ngazo kuba ukuthi anikukwenza lento. Bazenza lezi zinto. Zingakanani zingakho izinto athe uNkulunkulu awukukwenza lokho wena wakwenza. Lokho kwenza ukuthi uNkulunkulu adedele isitha
ukuthi uIsrael athunjwe. uHezekiya ubusa nje, uIsrael usethunjiwe. Number 4, into ayenza uHezekiya, wachitha inyoka yethusi ayenzile uMose, ngoba basebeyishisela impepho lenyoka. Lenyoka yenziwe emva kokuthi abantwana bakwaIsrael bekhononile bonile kuNkulunkulu, base bedluwa izinyoka ngenxa yentukuthelo kaNkulunkulu, abanye bafa. Sekwenzekile lokho, bakhala kuNkulunkulu. uNkulunkulu enomusa enesihe wathi uMose makenze inyoka yethusi ayiphakamise, kuze kuthi lo odlwe inyoka uma ebheka kule nyoka yethusi wosinda nokusinda. Nangempela kwenzeka basinda, ngoba uMose ephakamise le nyoka yethusi. Uma uzobheka incwadini yesambulo nendaba achaza ngayo uDaniel mayechaza isimo senkosi uJesu, izinyawo zakhe zifana nombala wethusi. Yikho le nyoka kwakumele kube inyoka yethusi. Uma ubheka lapha kuJohn isahluko 3 verse 14, kuthiwa njengoba uMose aphakamisa inyoka ehlane, kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa. Kusho ukuthi le nyoka yayimele inkosi uJesu, ngoba uma siyibheka noma bese sidluwe isono, siyakwazi ukuthi sithathelelwe ngenkosi uJesu ukuze sikwazi ukuthola ukuphila okungaphakade, ngoba isono esiletha ukufa kithi. Isono sabantwana bakwaIsrael esenza ukuthi inyoka zibadle, indinyoka imele uSathane. Kodwa inkosi uJesu wafika yaba phezulu, wamchoboza ekhanda uSathane ukuze sisindiswe thina. Ngakho ke leyo nyoka bathi besuka babe beqala beyikhonza, beyenze impepho, bengasakhonza uNkulunkulu kodwa sebekhonza inyoka. Sebecabanga ukuthi hayi masifika kule nyoka noma ngigule ngizofike ngisinde. Ngobani? Sebekhonza inyoka, sebeyeke ukukhonza uNkulunkulu. Kunabantu abanezithombe kuthiwa ezikaJesu. Ngithi kuthiwa ngoba ngisho mina ukuthi ezikaJesu, ngoba angazi noma khona lwana nekhamera ngaleso sikhathi wamshuda. Banezithombe, abanye sebekhonza zona, bafaka ama necklace, into zikaSathane, bese necklace ibe nesiphambano. Bacabanga ukuthi basakhonza inkosi uJesu njalo, kanti sebekhonza isithombe. uNkulunkulu athena singazikhonza izithombe. Ufunda Exodus 20. Uthi ungazenzela izithombe ezibaziweyo, namfanekiso sezulwini phezulu, nomfanekiso semhlabeni phansi, nosemanzini ngaphansi komhlaba. Umfanekiso noma ngabantu sezulwini. Inkosi uJesu sezulwini. Asingawenza umfanekiso wenkosi uJesu, ngoba kuthiwe singawenza umfanekiso nophezulu ezulwini nophansi emhlabeni. Umfanekiso nje singawenzi. Bagcina ke sebekhonza nomfanekiso lo. Ngoba ingozi yomfanekiso ukuthi abantu bagcina sebewukhonza kwesinye isikhathi. Leyo nto ke uHezekiya wabona ukuthi hayi, anginandaba noma ngaba kuthi ngixabanisa nabantu. Inkinga yami ukuthi sebeyayikhonza le nyoka. Uma bengayikhonzi, angikholwa ukuthi uHezekiya ubezoyichitha leyo nyoka. Isho bezoyishiya nje kanjalo. Kodwa ngoba sebeqale bayikhonza, wayichitha, wayisusa. Enye izinto azenza uHezekiya siyathola kuziKronike zesibili isahluko 29 verse 3. Mhlawumbe sithi ukufunda kancane ukuze niqonde, noma ukuze siqonde ukuthi wenzani. Kuverse 1, kuverse number 3. Kuthiwa ngomnyaka wokuqala wokubusa kwakhe, ngenyanga yokuqala. Izinto zokuqala lezi zenziwa nguHezekiya. Kuthiwa ngenyanga yokuqala onyakeni wakhe wokuqala wokubusa kwakhe, wavula izivalo zendlu kaJehova wazilungisa. iziKronike zesibili isahluko 29 verse number 3. Ngomnyaka wokuqala wokubusa kwakhe, ngenyanga yokuqala
wavula izivalo zendlu kaJehova wazilungisa. Enye yezinto le eyenziwe nguHezekiya kusho ukuthi iminyango yendlu kaJehova ibisivaliwe and ibisivaliwe nje ibisilimele. Kuyacaca ukuthi abapristi namaLevi bese bengasangeni endlini kaJehova. Kuyacaca ukuthi iminikelo bekumele yenziwe ibingasenziwa. Ikhona indlu kaJehova la isifana nje nomhlobiso, ayisasetshenziswa. Abantu noma benza izona basafika ukuzokwenza umnikelo wesono, sethulekile endlini kaJehova. UHezekiya wabona ukuthi no akuyona indlela yokukhonza le. Indlela yokukhonza siyadinga ukuthi kungenwe endlini kaJehova. Manje ngoba lezi icabha zasivaliwe cishe zaseyilimele, mhlawumbe wawungathi uyasivula sivele sife. Ezinye zezinto ke azilungisa uHezekiya. Mhlawumbe nawe umnyango wakho lo ethi inkosi uJesu bheka ngiyanqonqotha, mhlawumbe usuvaliwe lo mnyango, usulimele, udinga ukulungisa lo mnyango ukuze ukwazi ukuvula inkosi uJesu ingene. Ile nto yenziwa nguHezekiya, yawulungisa umnyango ukuze uNkulunkulu angene ngobungcwele bakhe eminyangweni wendlu yakhe, ukuze bakwazi ukumkhonza endaweni engcwele uNkulunkulu. Kusho ukuthi bese bengasafika endaweni engcwele kaNkulunkulu kuyomkhonza. Kwasekunenkinga kwaJuda, hayi kwa-Israyeli kuphela kodwa kwaJuda kwasekunenkinga. Izinto lezi uHezekiya aqala wazilungisa mayeqala ethatha umbuso. Angazi wena noma usuqalileni ukuzilungisa izinto zakho ukuze ungene embusweni kaNkulunkulu. Ngoba nathi manje sesizothatha umbuso kaNkulunkulu, sesizongena embusweni kaNkulunkulu. Kodwa kunezinto esidinga ukuzenza ukuze sikwazi ukuthi singene. Ngoba ingekho le ndawo yokukhonzela uNkulunkulu engcwele, bebengeke bakwazi ukuba sebukhoneni bakaNkulunkulu. Bekufanele bahlale besebungcweleni. Enye into elandela amaselungisile icabha, kuthiwa wathatha abapristi namaLevi ukuba bangcweliswe kanye nendlu kaNkulunkulu. Kwadinga ukuthi abapristi namaLevi uqobo lwabo mabangcweliswe kuqala ngoba nabo sekonakele nakubona. Kudinga ukuthi bathole indlela manje ukuthi bangcweliswe, bese kungcweliswe nendlu kaNkulunkulu. Uqala kaHezekiya ke lokho ukuthatha umbuso. Kunezinto azenzile. Qala manje mangaba sekubhidlizwe zonke lezi zinto ezizophazamisa umsebenzi wokungcweliswa. Ngoba bekumele kuqale kususwe lezi zinto. Uma bengazisusanga lezi zinto bengekwazi ukuthi bangcweliswe abapristi namaLevi ngendlela efanele bangcweliswe ngayo, ngoba bezobazingcwelisa nazi indawo ephakemeyo. Uthi uyangcwelisa umuntu, nanzi lento esikhubekiso kuyo, nanzi le wig ihleze endlini, nali leli bhlukwe lakho mama umuntu wesifazane likhona la endlini. Njengoba likhona la endlini ungakalikhiphi nje, uyofika amakhaza ngolunye usuku abe inkinga amakhaza, bese ubonde ngiyagodola, ngcono ngiye kuleli yabhlukwe. Kanti uma ulichithile walisusa lasuka kuwe, uzokwazi ukungcwelisa noma ungathi uyalikhumbula uSathane akukhumbuze lona. Hayi ubonke ngoba likho, ngcono ngiyothatha ihita noblanket. Noma ngaba kuthiwa kunelo shedding kulungile, ngizothatha oblanket abaningi ngembathe ukuze ngifudumale. Noma kuthiwa ngiye emsebenzini ngizomane ngiphatha ihita encane makuthi ngisebenzele e-office ukuze ngikwazi ukuthi ngingagodoli. Kanti mhlambe bozolingeleka kulento ongayichuthanga ongayisusanga empilweni yakho, bese uhluleke ukuzingcwelisa. Yikho isequence aqala ngayo uHezekiya ukuyenza yayihambisana nokuthi unomgomo, uyazi ukuthi ufunani ngempilo yakhe, uyazi ukuthi ekugcineni kumele kube njani, unesithombe salento ayifunayo. Ufuna ukuthi yena noIsrael wonke amholayo babe ngcwele, babe ibandla likaNkulunkulu, babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Enye into ayenzayo kwase kwenziwa umnikelo wesono neminye iminikelo eyenziwa. Kwenziwa umnikelo wesono, kusho ukuthi ngamanye amazwi sebezingcolisile abapristi nabaLevi, sekudinga ukuthi abantu manje baye kulabo abapristi
namaLevi ukuthi bazingcwelise abantu, ngoba akusizi ukuthi kungcweliswe ithempeli kungcweliswe amaLevi kodwa ibandla lonke alikho ngcwele. Kudinga ukuthi wonke umuntu makabe ngcwele, kodwa labantu kumele basetshenziswe uNkulunkulu ukuthi babe ngcwele qala kubona babe ngcwele kuqala. Akaqalanga ngabantu kodwa kwaqala kulabantu laba abaholi. Aqala kulunga indaba lapha kubaholi, ngoba inkosi uJesu mayithuma abafundi labayo yathi iqala eJerusalem, ningakaye ezizweni iqala eJerusalem. Indaba kumele iqale la kuthina ukuba ngcwele, singathi siyoshumela ngaphandle kanti thina sikho ngcwele. Siqala la kuthina. Enye izinto azenza number 8, bakhothama bakhuleka. Uyayibona kodwa isequence. Sonke lesi sikhathi zenziwe lezi zinto ngoba bekho ngcwele, abakhuleki kuNkulunkulu. Ngoba indlebe kaNkulunkulu ayinzima ukubingeza. Nengalo yakhe ayifinyezi ukubingesindisa. Kodwa ububi benu bulahlukanisile noNkulunkulu. Manje wabona uHezekiya ukuthi ngeke kusisize ukuthi sithi sizokhuleka kanti sixabene noNkulunkulu. Sidinga ukulungisa indaba yethu kuqala. Ayiqala ilunga indaba yethu noNkulunkulu bese siguqe ngamadolo sikhothame bese siyakhuleka. Likubeka kanjalo iBhayibheli lithi bakhothama njengoba nathi masikhuleka siyakhothama. Base beyakhuleka. Kodwa bese beqale kwahlanjulula abapriest, kwasuswa indawo eziphakeme, kwenziwa nomnikelo wezono, neminye iminikelo eyenziwa. Neminye imigubho eyayikhona. Ngiyacabanga ngoba ezinye zezinto ezenziwa la nePhasika lenziwa la sengasenziwa. Kodwa lenziwa ngesikhathi sikaHezekiya. Kugujwa iPhasika. Ithi inkosi uJesu kwenzeni lokho ukuze ningikhumbule. La gujwa iPhasika ngoba kuyintando kaNkulunkulu ukuthi ligujwe iPhasika. Balenza iPhasika nalo sebezingcwelisile bakhuleka. Mina ngimangaza isequence. Aqala ngayo uHezekiya ukuyenza. Ngathi wayazi kahle le ndaba ukuthi no, awukwazi ukuqala emsileni, awukwazi ukuqala ngalokho ungakakwenzi lokho. Kumele iqale lokho nalokho nalokho nalokho. Sesimship number 9 kubenza iPhasika. Number 10 uthiwa wamethemba uNkulunkulu. uJehova uNkulunkulu wakhe. Wamethemba. Yabona ke le ndaba okumethemba uNkulunkulu. Yinto le ebukeleka phansi. Abanye abantu abayinaka ukuthi ukungamethemba uNkulunkulu kuyisono, kuyamphambanisa, kuyamxabanisa umuntu noNkulunkulu. Ngesikhathi bebuya inhloli ezu10 zicomplain zithi zona sibone ama-giant lapha inzalo kaAnaki. Ngeke sinqobe izwe laseKhenani, ngeke singene lapha yana. uNkulunkulu ususelele eGibhithe ukuthi azosibulalisa ngabantu lapha ehlane. Kwamcasula lokho uNkulunkulu. Bakhoniswa yini ukungamethembi? Kunezono mhlawumbe eziningi ozenzile. Uzenziswe yini ukungamethembi uNkulunkulu? Abanye bagcina sebejola ebandleni ngoba bebona ukuthi hayi angiyitholi umshado, angiyitholi insizwa ezongishada. Kanti ngenxa nje yokungamethembi uNkulunkulu, mhlawumbe lo muntu bese seduze, mhlawumbe uNkulunkulu bese emhlelile kuhlelele yena. Kodwa wena ngokungamethembi uNkulunkulu wasuwela esonweni. Mhlawumbe insizwa nayo yawa ngoba ithe ifuna intombi ebandleni yangayitholi. Kwaphela ithemba, ihluleka ukuthemba uNkulunkulu, yasiyawa, yasiwela esonweni ngenxa nje yokungamethembi uNkulunkulu. uSawuli ebhekene noGoliathi, kwaphela 40 days beqolodela. uGoliathi eqolodela impilo kaNkulunkulu. Bathula bangayi ukuyolwa noGoliathi. Ngobani? Bebengamethembi uNkulunkulu. Kunesono soke sikumele nje sikuhlule. Sikuhlulise ukuthi nje umethembi uNkulunkulu. Ngoba ukumethemba uNkulunkulu kuthiwa abemethembe uNkulunkulu
bafaniswa nentaba yaseSiyoni engenakuzanyazanyiswa. Kusho ukuthi ngesikhathi ungamethemba uNkulunkulu awufaniswa nentaba yaseSiyoni. Kusho ukuthi uzozanyazanyiswa. Uzanyazanyiswa nje ngenxa yokuthi awumethemba uNkulunkulu. Iyona lento ezokwenza ukuthi uzanyazanyiswe. Isitha sikubuyisele ngala, sikubuyisele ngala njengesihlahla esipheshulwa umoya. Umoya uyale umzalwane. Isathana afike nalesi sono umzalwane. Ngobani? Akamethemba uNkulunkulu. Into enziwa ulokhuza la uHezekiya wamethemba uNkulunkulu. Number 10 lo. Number 11. Enye izinto enziwa nguHezekiya lena. Wahlubuka inkosi yase-Asiriya. Ngesikhathi engakathatha umbuso bekudinga ukuthi bakhokhe imali. BeKwaJuda kodwa bekhonzwa inkosi yase-Asiriya. Inkosi yezizwe. Inkosi le uNkulunkulu ayihlose ukuthi mayiqedwe ngayo. Isizwe lese bekumele ukuthi sisusiwe phambi kwaIsrael. Noma eduze kwaIsrael bekumele ngabe uIsrael waqeda ngokuphelele ngalesi sizwe. Kodwa nasi lesizwe sikhona siwomakhelwane. Lesi sizwe sibusa phezulu kwaJuda kodwa sibe singekho kwaJuda. Asimthumbanga uJuda ukuthi aphume ekusona, no. uJuda uhlezi kwaJuda. Nasi sitha sibusa uJuda ususita kodwa sibe singekho kwaJuda. Njengoba nawe nje sitha sekubusa usendlini kaNkulunkulu. Sibe sona singaphandle singekho endlini kaNkulunkulu kodwa wena usendlini kaNkulunkulu kodwa futhi ubuswa isitha. Unikela endaweni zikaSathane ngoba uHezekiya wayinikela noma inkosi yakwaJuda yayibusa leso sikhathi yayinikela. Inikele enkosini yase-Asiriya. Awucabanga nje ubuswa umuntu ongahlali nakuhlala endaweni yakho ongekho endaweni yakho. Wena ungumntwana kaNkulunkulu usendaweni kaNkulunkulu. Akumele phela ubuswe yi-Asiriya. Akumele ubuswe izinto zezwe. Akumele ubuswe imicabango yezwe. Akumele ubuswe inzondo. Akumele ubuswe ukwesaba. Nalento yaziyo kubusayo. Akumele kubuse leyo nto. Kumele ubuswe uNkulunkulu wena. Sembusweni kaNkulunkulu. Angithi yikho phela lokho uHezekiya wenza zonke lezi zinto ngoba efuna ukuthi uJuda makabuswe uNkulunkulu angabuswa ezinye izizwe. Ngoba lezi zizwe zibuswa uSathane kusho ukuthi amanye amazwi uSathane besebusa kwaIsrael noma kwaJuda. Njengoba kubusa abantu bakhe bebusa phezulu kaJuda. And uHezekiya wayibona lento ukuthi ukulungisa lento ukuzimlelisa. Ukulungisa lento ukususa zonke izinto ongayifuni uNkulunkulu empilweni zethu. Ukuze uNkulunkulu abuye azobusa yena la. Ngoba uNkulunkulu ngeke abuse phakathi kwethu singazingcolisanga. Ngoba kahlala endaweni engcolile. Number 12 into yokugcina yenza uHezekiya wachitha amaFilisti kwazi kwaba seGaza. Ezinye zezinto lezo ezenziwa nguHezekiya. AmaFilisti siyazi ukuthi esinye sezizwe esamhlupha kakhulu uIsrael. uNkulunkulu uvusa uSamson. Lithi iBhayibheli ngoba uNkulunkulu wayefuna ukuziphindiselela esizweni samaFilisti. Ngamanye amazwi uNkulunkulu wayengasifuni isizwe samaFilisti. Kwakuyintando kaNkulunkulu ukuthi masiqedwe isizwe samaFilisti. Sisuke ngisho eduze noIsrael singabikho njengama-Amaleki. Hayi ukuthi kwakufanele ama-Amaleki abeseduze noIsrael. Kwakufanele angabikho nje nhlobo ama-Amaleki. Mhlambe wona unezinto eziseduze nawe. Yebo asekho manje empilweni yakho usuyisusile. Kodwa siseseduze nawe. Kanti uHezekiya wachitha. Wabhubhisa ngamanye amazwi. Lento athi uNkulunkulu enkosini uSawuli, hamba uchithe ama-Amaleki. Hamba ubhubhise uqede ngama-Amaleki. Nawe udinga ukubhubhisa uqede ngama-Amaleki. Ngoba uma ungakwenzi lokho uzibangela ubutha phakathi kwakho noNkulunkulu.
leyo nto yadala ukuthi uSawulu abe nobutha phakathi kwakhe noNkulunkulu ngoba engaqedanga ngama-Amaleki. Nanga namhlanje amaFilisti akhona. uNkulunkulu wayengafuni ukuthi abantu bakwa-Israyeli bahlale eduze namaFilisti. Wayefuna ukuthi mabaqede ngawo. Wase sithi ke lezi zizwe ngoba niqedanga ngazo anifunanga ukuzingcwelisa zizoba ugibe empilweni zenu. Balana nje amaFilisti ayese ugibe empilweni zakwa-Israyeli. Mhlawumbe nawe kunalento ongaqedanga ngayo and lento le isiugibe empilweni yakho yona lesibuyisa njalo. Hlale qhuzu. Hlale qhuzu. Ilolu gibe liseduze kwakho. Kanti kumele ngabe uyaqeda ngalolu gibe lo. Wachitha ke ama-Amaleki kwaze kwaba seGaza. Nemikhawulo yalo. Ngisho nemikhawulo yakhona. Imibhoshongo yabalindi nemizi ebiyelweyo. Wachitha lokho. Izinto ke lezi zo-12 zingaphezulu kwa-12 izinto azenzile. Kodwa ngithande ukuthi sibheke nje lezi zo-12 ezenziwe inkosi uHezekiya. Ake siqhubeke ke nendaba yethu sibheke ezinye zezinto ezenzeka. Asiqeda kahle le ndaba. Kukhona indaba engifisa ukuthi sikhulume ngayo kodwa nxa isikhathi ngesikwazi ukukhuluma ngayo. Uma uqhubeka nayo indaba sibheke ukuhlasela ke kwesitha. Sesibheka manje ukuthi ke uHezekiya esezenzile zonke lezi zinto. Senzani ke isitha? Ngoba nawe mhlawumbe usuzenzile zonke lezi zinto. Mhlawumbe usunqumile namhlanje ukuthi ngizozenza zonke lezi zinto. Kodwa qaphela ke isitha sizofika. Khona lento isitha esizofika ngayo. Khona le ndlela isitha esizofika ngayo. Ukuze sizame ukuzolwa nawe, ukuze lento obusuyenzile siyireverse uma kungenzeka. Kuthiwa esekuzwile lokho noma lapha kulukhoza sibheka isikronike zesibili 31 verse 1. Isikronike zesibili safika 31 sifunde nje verse 1 kuphela. Sekuphelile konke lokho uIsrael wonke owayekhona waphuma waya emizini yakwaJuda. Waphula izinsika, wagawula oAshera, wadiliza izindawo eziphakemeyo nama-altare kwaJuda wonke, nakwaBenjamini, nakwa-Efrayimi, nakwaManase, waze waqeda konke. Base bebuyela bonke abantwana bakwa-Israyeli kwaba yilowo nalowo efeni lakhe emizini yakubo. Emva kuthiwa sekwenzeke zonke lezi zinto, uIsrael wabuyela endaweni yakhe. Uma ubheka lapha kusahluko 17 kumakhosi esibili sithola ukuthi uIsrael yena wayithunjiwe. Ethunjelwe kuphi? Ethunjelwe eAsyria. uJuda yena ekhona kwaJuda, kodwa uIsrael usethunjiwe. Sekwenzeke lezi zinto ke uIsrael simthola esebuya, esekhululwa, esebuyela kwaIsrael. And mayibuyela kwaIsrael wenza lezi zinto esifunde ngazo ukuthi ufike wenzani uIsrael. Waqala wabuyela kwaJuda, base nakhona endaweni yakwaIsrael bazisusa lezi ndawo eziphakemeyo, babasusa laba Ashera. Indaba iqale emva kokuthi uJuda ekwenzile esandleni sikaHezekiya lo kwaze kwakhulula abantwana bakwaIsrael, ngoba phela ngaleso sikhathi umbuso kaIsrael ubusuhlukene kabili. Bese kukhona uIsrael okuyizizwe eziwu-10 zakwaIsrael, bese izizwe ezimbili uJuda noBenjamini ebezisezansi eSouth, izona ke bezibizwa ngokuthi isizwe sakwaJuda lezo sizwe zombili. Kodwa ukuphenduka kwaso lesizwe sakwaJuda senza ukuthi kuze kugcine sekukhululwa nesizwe sakwaIsrael bese sithunjiwe. Nawe mhlawumbe ngokuphenduka kwakho
uqale unxusela abanye mhlawumbe khona abangasindiswa besindiswa ukuguquka kwakho ngokuphelele. Ukuguquka kukaHezekiya nesizwe sakwaJuda kwasiza ngisho uIsrayeli wonke ukuthi asizakale ngenxa nje ukuthi laba bantu beguqukile base bebuyela ezweni lakubo baba kwaIsrayeli kanye nabo. Lalela ke mase sizophetha ukuthi kwenzakalani isitha senzani emva kokuthi kubuye uIsrayeli, uJuda naye esebuyile ebubini bakhe. Asiqhubeke lapha kulokhuza kuverse 9 kuya 12 ilokhuza lapha kuMakhosi esibili chapter 18. Kuthiwa kwathi ngomnyaka wesine wenkosi uHezekiya ongumnyaka wesikhombisa kaHosheya indodana kaEla inkosi yakwaIsrayeli uShalmaneseri inkosi yase-Asiriya wenyuka walivimbezela iSamariya. Inkosi yase-Asiriya sithola isiyenyuka ivimbezela isizwe sakuphi sakwaIsrayeli, kanti isizwe sakwaIsrayeli bese sibuyile bese sikhululiwe. Abuya lenkosi yase-Asiriya sizovimbezela manje. Ngasekupheleni kweminyaka emithathu walithatha ngomnyaka wesithupha kaHezekiya wangumnyaka wesishagalolunye kaHosheya inkosi yakwa-Israyeli iSamariya lathatha. Kuthathe lenkosi yase-Asiriya 3 years waqala ukuvimbezela isizwe sakwa-Israyeli waze walithatha lesi sizwe after 3 years. Sizwile umntwana kaNkulunkulu wethu uyahlaselwa. Kusho ukuthi isizwe sahlale besisolo sihlasela nje. Elithi iBhayibheli masihlome ngazo zonke izikhali zikamoya. Ngoba isitha ngeke siye ukukuhlasela. And uma uthambisa uxegisa kulezi zikhali nawe uzogcina usufana noIsrayeli, ugcina usuthathwa. Qale sitha savimbezela sangena sihlasela 3 years later sanqoba isitha. Mhlambe nawe kade sabe sikuhlasela isitha khona la sesigcine sesikuthole khona. Ungavumi, phenduka namhlanje ubuyele kuNkulunkulu isitha singabe sakuthola. Ngoba sesikutholile mhlambe sesikuthola kokugcina. Mhlambe ngawo saphinda uthola ithuba lokuphunyuka. Ngakho bami sisale lithuba utholile namhlanje. Phenduka ngoba uzoba senkingeni. Bebeke bathunjwa babuyiswa ukuphenduka kaJuda. Sabona isitha ukuthi here is my weak point. uIsrayeli kahle la uyena weak. Masibuye isitha asibuyi ngokuthi sizoqala sisize la kwaJuda. Sibuyela lapha kwaIsrayeli. Njengoba isitha saya kuEva asiqondanga uAdam. Ngoba isitha sizokhetha le ndawo weak. Sakhetha uIsrayeli ngoba sibona ukuthi uIsrayeli. Ukukhululwa kwaIsrayeli aqalanga ngoIsrayeli kodwa aqale ngoJuda. Manje kunomuntu oyinkinga lapha yana kwaJuda. uHezekiya inkosi yakho. Abazange cabanga uHezekiya usebahlubukile. Kuba ngazi ukuthi sebahlubukile abasho lutho bathula. Akasayikhokhe lentela bathula. Sikho ukuthi bayobhekana noJuda bayobhekana noIsrayeli lo-weak. Ngaba abantu lo sikwazi ukumthinta lo kumele sithole istrategy sokumthinta. Fanele sizame lo sizomthola ngalo seduze naye. Njengoba noAdam watholwa ngalo ayeseduze naye ayenyama yakhe. Mhlambe nakuwena uSathane usebenzisa lo seduze nawe ukuthi akuhlule. Verse 10 verse 11. Inkosi yase-Asiriya yathumela uIsrayeli eAsiriya. Yathumbela uIsrayeli eAsiriya. Yababeka ehala laseHarobi, laseHabhori, ngasemfuleni waseGozani, nasemizini yamaMede. Sethunjiwe njalo futhi uIsrayeli. Verse 12. Ngokuba
abalalelanga izwi likaJehova uNkulunkulu wabo. Nanzo-ke inkinga, bafike bathunjwa, base beyakhululwa ngenxa yokukhululwa kwaJuda. Bathi sebebuyela endaweni yabo, baqhubeka nokungalaleli. Lento eyayimbangele ukuthi bathunjwe, bathi mase bebuyela kubo bathokoze kwabamnandi nje, bakhohlwa ukuthi babuswe yini. Mhlambe bona bacabanga ukuthi kube inhlanhla yabo ukuthi babuye. Mhlambe bacabanga ukuthi kwazenzekela ukuthi babuye. Kanti akuzenzekalanga. Khona abantu abanxusile lapha yana, bavusa ithempeli. Bona bayafika abamlalela uNkulunkulu. Ngoba indawo kaNkulunkulu indawo yokulalelwa kukaNkulunkulu. Mose endaweni kaNkulunkulu uyamlalela uNkulunkulu ngoba inkosi yaleyo ndawo uNkulunkulu. You abide ngoba ungaphansi kombuso kaNkulunkulu. Ngoba noma ngabe uSathane sekuthumbile, uzoba ngaphansi kombuso kaSathane and uzothobela lo mbuso kaSathane. Udinga ukuthobela nanoma yimuphi umbuso ngaphansi kwawo. Awukwazi ukuzenzela umathanda. Uma ngaphansi kombuso uzothoba noma kanjani. Wena ukuthobela abantu. Uma usenza isono kusho ukuthi uthobela uSathane ungaphansi kombuso kaSathane. Kepha beqa isivumelwano sakhe. Konke yala ngakho Mose inceku kaJehova kabavumanga ukulalela nokukwenza. Yabona mawuthi abavumanga kusho ukuthi babetshelwa, bencengwa ukuthi hayi bolalelani uNkulunkulu, abangavuma baqinisa inhliziyo zabo. Laba bantu laba babekhethwa uNkulunkulu, bekhethelwa izulu. Ngoba kusho ukuthi kuyasicacela la ukuthi uNkulunkulu noma umuntu wakhe emkhethela izulu. Kodwa ngamlalela uNkulunkulu uzogcina sesala ngaphandle, esesala embusweni kaSathane, esethunjwa uSathane, esengaphansi kombuso kaSathane. Ngoba njengamlalelanga uNkulunkulu, engalalelanga izwi uNkulunkulu alikhuluma ngezingceku zakhe. Izwi elibhalwe la eBhayibhelini. Into ke le eyenziwa isitha ukuthi siyongena esayidini elibuthaka. Yikho ke iBhayibheli lithi hlomani ngazo zonke izikhali zikamoya. Ngamanye amazwi ufuna ukuyovala nalezi indawo uSathane azibona ziwikho azohlasela zona impilo yakho. Uyavala. Kumele ukuthi unxusele lo shade naye, unxusele. Ngaleyo ndlela uyavala. Uvala le ndlela uSathane angangena ngayo. Ngoba ufuna ukungena ngale ndawo ewiki. Unxusele izingane zakho. Ngaleyo ndlela uyavala. Ngoba uSathane uzozama ukusebenzisa izingane zakho. Azama ukusebenzisa lo muntu oshade naye. Azama ukusebenzisa abazali bakho. Ukuze azuze umphefumulo wakho ube ngaphansi kwakhe, akuthume, uSathane abe inkosi yakho. Mase inkosi yakho uzokwenza into ayithandayo, uyathanda awuthandi. Njengamanje amadimoni enza into ethandwa uSathane. Uma ukuze ama-devil worshippers efakazi noma laba bake baba ama-devil worshippers bayamsebenzela uSathane bengathandi. Abanye uSathane azabatshele ukuthi mabawuthakatha abazali babo, babulala abazali babo, bawudala ububha noma ukuhlupheka noma ukuswela emndenini yabo. Ukhona umuntu ohlakaniphile nengqondo ongayenza leyo nto. Uyisigqila lowo muntu lowo, isigqila sikaSathane, wenza intando kaSathane. Ngoba kuyintando kaSathane ukuthi umzalwane makabe nobubha, akahlupheke. Angisho ukuthi ke asithi ke siyofuna uba isigwili, cha. Kodwa sengiveza ubufakazi engeke ngibuzwe ngabantu abake bakhonza uSathane ukuthi uSathane uyohluphekisa ngisho umndeni wakubo. Abanye sebeke bamsebenzela uSathane kodwa bayinto zalutho namhlanje. Lezi zinto uSathane ayebathembisa zona akazenzanga ngoba vele wayengumqambi manga wasekuqaleni. John 8:44. Umqambi manga nje umthetho wakhe. Manje waqala nje wathi uzokutshela utho uzoqamba manga. Wathi umbuso ungowakhe ekhuluma nenkosi uJesu. Kodwa manje lo mbuso inkosi uJesu uzowuchitha. Omhlaba. Kusho ukuthi umbuso osiyona kaSathane uqamba manga. uSathane ngoba ungumqambi manga wasekuqaleni.
Oh, section 12. Mhlawumbe asigcine la kukhona okunye bengifisa ukuthi sikhulume kodwa kubona isikhathi. Ukuthi asigcine lapho. Ngizocela ukuthi ubaba uShelembe asikhulekele isibongele ifa. Sengizodedela umphathi wohlelo. Ngiyacela nje ukuthi mhlambe kukhona iculo esiculayo bese sikhuleke lo hambe sisazolithatha ukuthi uNkulunkulu abanye nathi asebenze ngomqondo wakhe. Ngiyacela ukuthi sicule bese siyakhuleka.